attached to every promise concerning giving and tithing, declaring to be our portion. In Jesus' name. And the church say amen. You may be seated, beloved saints, and worship him. God bless you. Banibekele ihlalo lapha ngibona ukuthi kunenkingana. Ngathi abanenzi plan. Can we have another mic Mthunzi for umama uShusha? Thank you. Give me a very good sound up in my monitors so that ngezumemeza. Amen. Firstly, let me acknowledge abefundisi bale khaya. Okokuqala ngicela nje ukubingelela the pastors of the other in-house. Mfundisi ungema, would you stand mfundisi and remain standing? Mfundisi uNtobela and remain standing. Mfundisi uNene and remain standing. Mfundisi uTsotetsi and remain standing also. Mfundisi uShusha. Ngiyacela sibashayele izandla. Ningahlala phansi befundisi. Thank you so very much. Abo mama bakwabo nabantwana babo bakhona namba baswenkile basazoza phambili nizobabona. Amen. Praise the Lord. And also we want to welcome and greet umfundisi beno nkosikazi wakhe all the way from Durban, Eastern Cape. Umfundisi abongile mayingithemba ngithi kuze umfundisi wathi usho i-motivational speaker ngithi cha umfundisi or motivator hayi ukuthi motivational speaker. Ngicela mfundisi nomama please would you stand baba bantwana be mindful of that. Praise the Lord. Umfundisi came here with namatutakazi akhe to welcome you, we appreciate you, we love you. Amen. Amen. Thank you. Dokotela. All right. Yabonga. Umhlobo wethu la ekhaya uDokotela. Ngisho mawenza khona obonayo ukuthi igama la Jesu liyahluleka kuyona. Usizoqondanisa naye. Kwesi isikhathi ngicela umuntu uyagula kanti cha, konke ayidlile wrong. uDokotela uzomtshela ukuthi yeke icoke uyoseqedile. Nami wangitshela wathi angiyeke icoke. Ngaplan ukuthi ngizoyeka. Uma dibu ufakazi. Ngaplan ukuthi ngizoyeka. Ma sekodliwe inyama eyosiwe yathelwa uyena kuqala. Ngathi kanti uDokotela udlala ngami ngashona ngibuyela khona ngathi umkhulu ngakithi unosezweni. Praise the Lord. We appreciate you and we love you so much. Amen. And abazwana basivakashela from different churches who are here, we want to welcome you and appreciate you. And others who indicated on Facebook when they saw the post and say, hey Mfundisi, we are coming. We want to welcome you and say, Ginboni, oh yes, yeah, I saw all the way from Durban. Let's appreciate them. They said, Mfundisi, we definitely are coming and we want to appreciate them. Amen, Bazanabam. Members of the church from Machisin, Siyabonga kakhulu. We had our prayer and fasting for this conference and the Lord has been good to us. And also from Durban, abazalwane bonke, we want to greet them and welcome them from our church, and also those who are hosting us, members of our church here in Shepston. We seriously appreciate you. Amen. And also yeah, everyone. Uma khona ongathanda ukuthi ngimbingelele special ngiyacela phambi sisandla ukuyenzeka enkonzweni. Kube khona ne-feeling yokuthi cha, ngiyacela mfundisi ungangifaki kwi-general public. Ngifaka nje ukuthi sibingelele usibanibani. That I won't mind doing it. It will be an honor for me to do so. Amen. And ngibingelela nangumzane wase-PE in our church. And God bless you, sir. Praise the Lord. Everyone is welcome. Firstly, I want to appreciate our worship team and the band.
God bless you, dear. No, uyayibona le nto engisho. They have started, I think, since from last year when we were approaching our faith conference. You can see that they are pushing toward excellence, and I want to appreciate them. The band, the vocalists, the sound engineers, amen. And also appreciate uVutu. Niyamazi uVutu. Kuthiwa igama laVutu igama lamadimoni. Manje ngazwa ngaye wathi wanto bethi uVutu hamba oligugulisha wathi uVutu inkosi yamadimoni. So nawe yaza ngembiza ngalo ngenze nisheshe nimbone bishoba. Ngimbiza ngonkosi ngoba wangitshela wathi le gama walitholda aliko right. Kodwa mangimbuza bathi uVutu wakutheni wathi ile nto yokudlala itende. Vudu base bembiza ngayo. Ngase ngithi okay on that ngakubiza kodwa hayi kakhulu uyabona, and he is doing a great job. We are getting a great feedback on our Facebook Live, and thank you so very much, Abazala Media. Amen. And everyone that is here, we appreciate you so very much. Amen. I am not going to take much of your time. Angizukudla isikhathi senu esiningi. The intention is to open the conference. Inhloso ukuvula inkonfa. And I'll be reading from the book of 1 Corinthians chapter number 1, verses number 22 Sizofunda incwadi yabaKorinte bokuqala chapter 1 verse 22 to verses number 25. kuya ku verse 25. Ukhona amaqhawe? Yes, thank you. Yeah, but the guys that abazama ukusihlalisa bandla sengiyabadabukela. Monwabisi. Siyabonga. First Corinthians chapter number 1, AbeKorinte bokuqala chapter 1 reading from verses number 22 to 25. verse 22 to 25. Amen. Sifundele mama mfundisi. Verse 22. Ngokuba abaJuda babiza izibonakaliso namaGriki afuna ukuhlakanipha. Verse 23. Kepha thina sishumayela uKristu obethelwe esiphambanweni. Isikhubekiso kubaJuda. Ubuwula kubo abezwe. Verse 24. Kepha kubo ababiziweyo abaJuda namaGriki sishumayela uKristu amandla kaNkuluNkulu nokuhlakanipha kukaNkuluNkulu. Verse 25. Ngokuba ububula bukaNkuluNkulu bukuhlakanipha kuhlakaniphile kunabantu, nobuthakathaka bukaNkuluNkulu bunamandla kunabantu. Praise the Lord. I want to read it from the English Standard Version. Ngifisa ukuyifunda encazisweni yesiNgisi. I want to do a direct interpretation, Mama Shusha. For the Jews demand signs, Ngokuba ababeJuda babefuna izibonakaliso, and the Greeks seek wisdom. namaGriki efuna ukuhlakanipha. But we preach Christ crucified, Kodwa thina sishumayela uKristu ebethelwe, a stumbling block to the Jews, oyisivimbo kulabo abakaJuda, the flower to the Gentiles. Bula kwabezizwe. foolishness to those who are Gentiles. But to those who are called, Kodwa kulaba ababiziweyo, both the Jews and the Greek, amaJuda namaGriki, Christ is the power of God, uKristu ungamandla kaNkuluNkulu, the wisdom of God. ukuhlakanipha kukaNkuluNkulu. For the foolishness of God Ngokuba ububula bukaNkuluNkulu is wiser than men, kuhlakaniphile kunokuhlakanipha kwabantu, and the
the weakness of God Nobuthakathaka bukaNkulunkulu is stronger than man. kunamandla kunomandla amuntu. I want to pick up two things, then we read the next verse. Ngifisa uxosha izinto ezimbili sifunde ivesi elilandelayo. But we preach Christ Kodwa sishumayela uKristu crucified. ebethelwe. But we preach Christ Kodwa sishumayela uKristu crucified. ebethelwe. It's a statement in response to the demands of the Jews and the Greek. Inkulumo lena ephendula lokho kwakufunwa amaJuda namaGriki. Paul says to them, Uthi uPaul kubo, leave the signs and the wisdom, yekani ukuhlakanipha nezibonakaliso then you'll discover Christ. bese uzothola uKristu. Says the Jews, they demand signs. Uthi bona amaJuda bafuna izibonakaliso, They want proof bafuna isiqiniseko of this gospel. salevangeli. Paul asithatha zelithini. And then Paul says we are not moved. Ngeke imessage yethu idirectwe yini. Our message shall not be directed by you. AmaGreek athi nawo sifuna ukuhlakanipha. And the Greeks say we want the wisdom. So much that he concludes, he says this thing is foolish. Ngendlela yokuthi uPaul wafika wabona ukuthi lokhu ububula To preach Christ ukushumayela uKristu crucified. ebethelwe. Says to the wise, this is foolish. Uthi kulaba abahlakaniphile abaziwula abahlakaniphile bonakala kuwula. So much that the closing verse says the foolishness of God Ngokuba ivesi esivala ngayo lithi ubuwula bukaNkulunkulu is wiser than man. kuhlakaniphile kunobuhlakanipha kwabantu. Says the weakness of God Uthi ubuthakathaka bukaNkulunkulu is stronger than man. kunamandla kunomandla omuntu. I want to go back to verses number 18, Ngifisa sibuyele kuverse 18 the same chapter. yona lencwadi esivule kuyo. I'm going to pick it up from the Amplified Translation. Sizofunda encwadini yeamplified. For the message of the cross Ngokuba umyalezo wesiphambano is foolishness ubuwula and illogical awuyenzi ingqondo to those who are perishing kulabo ababhubhayo and spiritually dead, nabafile kwelakamoya, because they reject ngoba bona abafuni. but to us Kodwa kithi who are being saved abasindiswayo by God's grace, ngomusa kaNkulunkulu it is yiyo the manifestation of the power of God. ukubonakala kwamandla kaNkulunkulu. The message is foolish, Umyalezo ubuke kubuwula which is the message of the cross. okumyalezo wesiphambano. But he says, Kodwa uthi gain in it, gain bathola yona is salvation yona lensindiso that manifests the power of God. le eveza amandla kaNkulunkulu. In this foolishness, Kukho lobuwula the outcome is salvation, imphumela insindiso, because his foolishness ngokuba ubuwula bakhe is wiser kuhlakaniphile than man. kunomuntu. The last verse then I will preach. Angizoshumayela isikhathi eside kuyashisa. Ivesi lokugcina esilifundayo Romans chapter number 1, incwadi yamaRoma chapter 1 verses number 16. uverse 16. I am also reading from the Amplified Translation.
Ngifunda ke kweye amplified version. Please do read your normal Zulu Bible. Amen. Chapter 1 verse 16. Ngokuba anginamahloni ngevangeli. Ngokuba lingamandla kaNkuluNkulu. Ukube insindiso kulowo nalowo okholwayo. KumJuda kuqala na kumGriki. Maqhawe ngizushumayela isikhathi eside kodwa ngathi ungafaka into enetest yetende kulesingisa lekhaya. Ngizwa awunanguma wami. Hayibo na indodakazi kaAlice angiyiboni nesiqoko sayo yiphasi ngempela uma uswenkile. Uswenke wazwangidida kwasamina. Kuye ngithi khazi lesane ngaze esizenza umlungu esalapha. Mangithi ngithi zoom in zoom out as a prophet. Hayibo uma ungizalayo lo. Ningithandazisi senginenkinga yamehlo. Mama ngisamboni kusho ukuthi hey kusho ukuthi hayi. Standard usiphakamisile. Besigibela ibhanoyi naye ngathi. Besithatha ibhanoyi selokhu egibela ibhanoyi uyangidida nje ngathi. Ngithi kazi utholeni nebhanoyini le which is so wonderful. Amen. For I am not ashamed of the gospel. Ngokuba anginamahloni ngevangeli. For it is the power of God for salvation. Ngokuba lingamandla kaNkuluNkulu kokusindiswa. And then the Amplified explain you are saved from what? Bese ke amplified ichaza ukuthi usindiswe kuyini. The power of God for salvation. Amandla kaNkuluNkulu entsindisweni. From his wrath Sasindo olakeni lakhe and punishment nokujeziswa. to everyone who believes Kubo bonke abakholwayo. in Christ as the Savior. KuKristu njengomsindisi. To the Jews first and also to the Greek. KumaJuda kuqala bese namaGriki. Kuze kube ngunaphakade sofela Kowe Baba. oh Baba Baba wethu Ozakha. osezulwini Themba wena sithemba wena wedwa uNkulunkulu kuze kube kuna phakade sofela kuwe Baba. oh Baba Baba wethu osezulwini Themba wena Hey, sithembe wena wedwa oh kuze kube nguna phakade sofela kuwe Baba. Baba wethu osezulwini Themba wena sithembe wena wedwa kuNkulunkulu kuze kube khona phakade sofela kuwe Baba. Baba wethu osezulwini Baba sithembe wena
Sithembe wena wedwa thina thina naya kusekube una phakade sofela uwe baba hey aha hey baba hey baba hey baba hey baba hey baba hey baba osesulwini thina sithembe wena sithembe wena sithembe wena kusakube kume phakade haya haya sofela sofela Want to just make 5 statements Ngifisa ukwenza inkulumo nje ezinhlanu that makes Jesus to be the message, ezenza uJesu abe umyalezo which is the message of the cross. okumyalezo wesiphambano. Paul says we preach Uthi uPauli sishumayela Christ. uKristu. We preach Christ. Sishumayela uKristu. He says we preach Christ. Uthi sishumayela uKristu. He says the message Uthi umyalezo is uye and has to be Christ. futhi kumele kube uKristu. Akekho ongathi ushumayelile uJesu engamshumayelanga. There's no one that can claim to have preached if they had not preached Christ. I remember befundisi bam where Paul says we preach not ourselves. Ngiyakhumbula my pastors la uPaul ethi asizishumayeli thina. So much he says that angabikhona omunye obeka esinye isisekelo. Ngangokuthi uthi let no one stand for any other foundation, Kodwa leso Christ wasibekile. but the only foundation that Christ has set. We preach Christ. Sishumayela uKristu. We preach Christ. Sishumayela uKristu. So much that even he himself he said to us, Ngangokuthi nayo uqobo lwakhe wathi kithi as Moses lifted up the serpent, njengalokho uMose wayiphakamisa inyoka yethu usehlanu, so is the Son of Man kanjalo nendodana yomuntu kumele ukuphakanyiswe, must be lifted. kumele aphakanyiswe. We preach Christ. Sishumayela uKristu. I make an appeal in this house. Ngiyancenga kule ndlu, Asinawo omunye umlalezo we have no other message but Christ. kodwa uKristu. Jesus. We preach Christ. Sishumayela uKristu. Sinezinto esizithole kuKristu, There are things we have received from Christ, but they are not our message. kodwa lezo zinto asiwona umyalezo wethu. Siphumelele la kuKristu, We have prospered in Christ, but it's not our message. but prosperity is not our message. Christ has healed us, uKristu siphilisile, but that's not our message. kodwa lokho We akusiwo preach. umyalezo We wethu. preach. Sishumayela uKristu. Christ. My God. We preach Christ. Sishumayela uKristu. We have cars, Sineyimoto, we have houses, sinemizi, we have money, sinemali, we have promotions, siyapromothwa, but we don't preach them. kodwa sishumayela lezo zinto. Paul says we preach Uthi uPaul sishumayela Christ. uKristu hoshada basa. My God. He says Uthi what we preach esikushumayelayo is Christ. uKristu. So Paul defended Christ as the message so much that he made a very critical statement. uKristu wamvikela uKristu, uPaul wamvikela uKristu njengomyalezo ngalendlela ukuthi wakhuluma kanje. That he could boldly say, akaqalekiswe loyo Ngesibindi wathi let that one be cursed oshumayela elinye ivangeli. who preaches another gospel. We preach Sishumayela Christ. uKristu. not answered prayers. Christ. Ayimthandazo ephenduliwe uKristu. We preach Christ. Sishumayela uKristu.
the rock of ages, idwala laphakade, the bright morning star, ikhwezi lokusa, same yesterday, today, unguye izolo namhlanje naphakade. great I am, Yena unguye the nginguye, Alpha and the Omega. isiqalo nesiphetho. We preach Christ. Sishumayela We uKristu, preach Christ. sishumayela We preach uKristu, Christ. sishumayela uKristu. Asinawo omunye umyalezo We have no other message but Christ. kodwa uKristu. Ooh, We preach Christ. sishumayela uKristu. Mabebuza uthi yini? If they asked what, Sabatsha sithi Christ died for me. we just tell them, Yes, I believe. Ooh. And the arrows. Hey, hey, hey. Hey, Asha. His sorrows to set me free. Oh, I love him. Oh, I love him. Redeemer. My Redeemer. We preach Sishumayela Christ. uKristu. Nesimbizayo Even the one that we call, asimbizela ekuthini? we do not call them unto ourselves. Awubazalwane bama. Nesimbizayo sasimbizela ekuthini? The ones we call, we do not call them to ourselves. Simbiza njengomama waseSamaria. We call them like the Samaritan woman. Come and see Wozani nizobona. the one who told me everything. Yena lo ongitshele konke. We preach Christ. Sishumayela uKristu. Our message is Christ. Umyalezo wethu uKristu. And Paul says that message Uthi ke uPaul wona lo myalezo is foolish. ubuke kubula. But unto us who believes in that Kodwa kithi foolishness, abakholwayo kulobo bula it is salvation. lingusindiswa. Christ is our message. uKristu umyalezo wethu. Ngaba yiphutha uma abantu bangadudana ukuza la esontweni. It would be a great error if people would influence each other by coming to church, Bezela ukuzothandazela. coming for prayers. Mangiphinde, it will be an error. Let me repeat, kungaba yiphutha Odi sigcwele kanjena nje sifuna ukuzothandazela. that this house can be so packed and all we are here for is just prayers. Mangiphinda kogcina ngaba yiphutha uthi silandene ngoba umsimbangu uyathandazela. May I repeat, it would be a great error that we have come together just because the prophet prays. Mangiphinda kogcina kungaba yiphutha It would be a grave error kunje sonke sisela umsimbangu that we are here just for the prophet. uzosithandazela. He's going to pray for Awu us. kuyamemezela khona uJesu. Oh, I have come to declare this. So much that Martha and Mary said to him, Ngendlela yokuthi uMartha noMary bathi kuye, if you were here, ukuba ubukhona, the acknowledgement of his presence. bebeka ukubaluleka bobukhona They bakhe. know that in your presence Bayazi bukhonani bakho. we preach Christ. Sishumayela uKristu. Senza ugqiba abantwana basekhaya. I'm about to finish, dear saints. Kuginduli Ooh. eluhlaza enga biyela. Awu bazalwane bami. Apho Yesu Bamlimasa. bamlimasa Wafa wafa engonanga. we preach Christ. Sishumayela uKristu. Kunomuntu omkhulu kunomsimanga. There's one greater than the prophet. Jesu igama lakhe. His name is The Jesus. Son of a living God. Indodana kaNkulunkulu The ophilayo. Lamb of God. Iwundlu likaJehova. The God in flesh. uNkulunkulu esenyameni. The firstborn of Yena all creation. uqala wokuzala We kwendalo. preach Christ. Sishumayela uKristu. Sishumayela uKristu. Sishumayela uKristu. Preach Christ. Sishumayela uKristu. Noma ngabe imithandazo yethu uyayiphendula. Even if he
answers our prayers, noma kayiphenduli even if he doesn't answer our prayers, akekho njengaye. there is none like him. Noma uyasiphakamisa Whether he lifts us up noma usigcina lapho or he makes us to akekho remain, njengaye. there is none like him. Noma siyakhala Whether we cry, noma sijabulile whether we rejoice, akekho. there is We none. preach. We Sishumayana, preach Sishumayana, Christ. uKristu. Woo. Ningaduki ngiyanicela. Please, dear saints, don't be deceived. Ningaduki. Don't be deceived. Khulu kuneyimpendulo He's zemthandazo. greater than the answers of your prayer. Ungabayeka baphumelele, ungabayeke baphumelele. Leave them to prosper. We are conscious of eternity. Sinake igunaphakade. And he is the key to eternity. Yena uyisihluthulelo sengunaphakade. Masikushumayeza uKristu, When we have preached Christ to you you, are guaranteed for life now unesiqiniseko sokuphila and manje eternity. nasemaphakade. We preach Sishumayana Christ. uKristu. Hawu bazalwane, Oh, dear saints, Jesu langa lomphelo. from Lord. Agumnyama We preach Christ, Sishumayela the uKristu. Redeemer and the Savior, Yena ohlengayo osindisayo. the giver of life, Yena onika ukuphila. the sustainer of life, Lo ogcina ukuphila. the word that was in the beginning, Ulizwi wayekhona the ekuqaleni. word that was with God, Ulizwi lo the word wayekuNkulunkulu. who is God. Lo lizwi In him onguNkulunkulu. all things were made. Kuye zonke izinto Beside zabakhona. him nothing was. Ngaphandle kwakhe akubanga We khona. preach Sishumayela Christ. uKristu. Woo. We preach Christ. Sishumayela uKristu. May it be known here in the South Coast Ogwini. Makwazeke la eSouth Coast ogwini. Kunoprofeti ekuthiwa uMsimanga There is a prophet called who Simon. preaches Christ Oshumayela and uKristu. Christ alone. uKristu yedwa. uJesu ongenamanzi, Jesus without water. uJesu ongenasawoti. Jesus without soil. We preach Christ. We Unamandla yedwa. He alone is powerful. Woo! Eyedwa. We preach Christ. Sishumayela We uKristu. preach Christ. Sishumayela uKristu. Awuhlangane nathi okwazi uhlangana When- noJesu. If you have encountered us, now you will encounter The Jesus. all powerful, Yena namandla wonke. the sustainer of the heavens and the Lo earth. omisile amazulu nomhlaba. We preach Christ. Sishumayela uKristu. Woo! We preach Christ. Sishumayela uKristu. Noma imthandazo uyayiphendula, Whether he answers prayers noma akayiphenduli. or he doesn't, Ngizokubambelela kusona. Hey man, Sona sisiphambana we preach Christ. Sishumayela We uKristu. preach Christ. Sishumayela uKristu. Simshumayela siphansi. We preach him when we're at our lowest. Simshumayela si-discouraged. We preach him when siphelelwe Simshumayela lithemba. even when it is hurting. We preach him noma ngabe simele. Simshumayela ethulile. We preach him even when he's silent. Simshumayela enganyakazi. We preach him even if he's not moving. Sisukume kumnyama. We arise in the darkness Sithi kunendoda yehle and we say emazulwini. there is a man who departed from Yahlala esibelethweni samaria. came to the womb of Mary. Yazalwa yahamba He emhlabeni. was born and lived on earth. Yenza imhlolo He did nemangalisi. miracles and signs. Yabethelwa He esiphambanweni. was crucified on the cross. Yafa. He died. And he was Yangcwatshwa. buried. Wavuka ngosuku lwesithathu. He arose on the third day. Wakhupukela koluphezulu. And he lifted up to the high place. Uhlezi ngakwesomnene He's sikaNkulunkulu. seated at the right hand of Then the we Father. boldly say, Bese ngesibindi He is sithi, our mediator. uyena ungumlamuleli He is wethu. our lawyer. Ummeli wethu. We preach Christ. Sishumayela uKristu. Ngeke sisafa. We shall not die. Siyofela again. We shall die in him. We preach Christ. Sishumayela uKristu.
For the message of the gospel, ngokuba umyalezo waleli vangeli it is foolish to those who perish, iwububula kulabo ababhubhayo, but unto us kodwa kithi it is the victory lingamandla over sin, kungunqoba victory sinqoba isono. in our lives. Uh, The message of the cross. umyalezo wesiphambano We preach Christ. sishumayela uKristu. So uma sifika abanye babhizi bakhuluma enye indaba, And then when we find others busy preaching another message, sifike sibabuze, we just go and ask them, sithi nithini noyana Noyana, Yesu. Yesu. sithi siyezwa amanzi akusebenzela, Then we say, we know that water works for siyazi you. ukuthi lo salt We uyakusebenzela, know that salt works kodwa for you. nithini But we ask. noyana Noyana, noyana Noyana, hayo. Yesu. We preach Christ. Sishumayela uKristu. I thought befundise at the opening of this conference, Bengicabangile dear pastors ukuthi ekuvuleni kwale nkonzo I should make it clear what is our stance kumele ngikwenze caca ukuthi simiphi in this time of confusion, kulesikhathi where sokudideka people decide to believe anything la abantu bekhetha ukukholwa And inoma everything yini nakho konke for the sake of prosperity. ngoba befuna ukuphumelela. It cannot be at the expense of eternal life. Akwazi ukuthi kube ukuthi ulahlekelwa ukuphila okunaphakade. Your prosperity Ukuphumelela should kwakho not be at the expense akufanele of kubize eternity. ukuphila kwakho ngunaphakade. Jesu wabuza kuyomsizana umuntu Jesus asked, how shall it benefit a man ukuzuza izwe lonke to gain the whole world alahlekele ukuphila and kwakhe. lose eternal We life? preach Christ. Sishumayela uKristu. So according to the statement of Christ, Ngakho-ke ngokwenkulumo it kaKristu is possible to gain the whole world. kuyenzeka uzuze izwe So lonke. we cannot measure you at gaining. Asikwazi ke No. ukukala ngokuzuzile. We check. Sibheka Nithini noya Noyana, Yesu. Why Christ? Kungani uKristu? Number one, Okokuqala, it's because of the mystery of his birth. ingenxa yemfihlakalo yokuzalwa kwakhe. Zalwanga njengabanye. He was not born like mere man. Virgin Mary was found to be pregnant without a man. Intombi uMary yatholakala ikhulelwe ingekho indoda. His birth has been prophetically declared in Genesis 3. Ukuzalwa kwakhe kwakhulunywa ngesiprofetho encwadini kaGenesis 3. And Isaiah make a declaration in chapter number 9. No Isaiah wamemezela ku chapter 9. Says, for unto us the child is born. Wathi thina sizalelwe usiphiwe umntwana. And then he says, the son is given. Indodana sinikiwe. His birth is a mystery. Ukuzalwa kwakhe imfihlakalo. So ngiyabathethelela abayitatishayo lento and conclude it's impossible. I understand those who study this bese babona ukuthi akusoze kwenzeka Because its functioning is in the terrain of faith. because ukusebenza kwakho kusendaweni yokukholwa. For you to see this mystery, Ukuze wena ubone lemfihlakalo faith must give you an understanding. ukukholwa kumele kuphe ukuqonda. Second thing, Okwesibili we preach Christ sishumayela uKristu based on the mystery of his death. ngemfihlakalo yokufa kwakhe. You check the events of his death. Ubheka izigameko zokufa kwakhe. Akafanga njengabanye. He did not die like others. Kubona bonke abathandazwayo akekho wafa umhlaba wacisha.
Amongst all that people prayed to, makhawu, no one sewulahlekile. died out of them, and the earth was dark. Phinde kubona bonke abathandwazayo. May I repeat to all that they are worshipping, Akekho wafa njengaye. none of them died like Not Christ. only that, he died. Hayi ukuthi wafa kuphela, No. Death couldn't take him. ukufa kwahluleka ukumthatha. Instead, the record says, Kodwa imibhalo ithi he himself said, uyena uqobo I lwakhe have power wathi nginamandla to lay down my life okubeka ukuphila kwami and take it again. ngiphinde ngikuthathe. They did not kill him. Abambulalanga, Death couldn't take him. ukufa It kwahluleka was in the ukumthatha. authority of himself Kwakusegunyeni lokuba to nguye lay down his life. ukuthi abeke phansi Bonke ukuphila kwakhe. abathandazayo bayafa. All those that are prayed to, they Abanye babulawa die. izifo. Some die because of men's Ngoba illnesses. ukuthi uyathandaza kusho sonamandla. The fact that you pray unto people does not mean you have power. He's no prophet like another prophet. Akekho umprofethi ofana nabanye It is in abaprofethi. him to lay down his life. Kukuye ukubeka ukuphila kwakhe. Thirdly, the mystery of his resurrection. Okwesithathu imfihlakalo yovuko lakhe. Whilst the living, he said to Mary, Uma saphila wathi and Martha, kuMary noMartha, says, I am the resurrection. uthi ngiyikho I ukuvuka. am the resurrection. Ngiyikho So ukuvuka. then we understand. Manje sesiyaqonda. Akavuswanga ethuneni wazivukela. He was not resurrected from the grave. He resurrected Abanye himself. bafa bavuka bavuswa. Others who died and arose, they were But resurrected. Christ Kodwa called uKristu, himself back to life. he wazibiza yena ekuphileni. Fourthly, the mystery of his ascension. Okwesine imfihlakalo yokukhuphuka This kwakhe. is what makes him to be the message. Ilokhu okumenza bumyalezo. Akwehlika ngeinqola zamthatha. Chariots did not come down and pick him up. Wasikhuphukela. He ascended all by himself. Basoloko bayaxoxa naye wakhuphuka. When they were still talking to him, he The arose. record says bathi besaqolozele bembuka. And the books tell us once they were An gazing at him, angel came to them. ingelosi yafika kubo. Yathi ngiqolozeleni phezulu. And the angel asked them, what are you gazing at? Wazikhuphukela. He arose and The ascended mystery of his himself. ascension. Imfihlakalo It is what yokukhuphuka makes kwakhe. the gospel to the gospel. Yilokho okuyivangeli libhangeli. And lastly, the mystery of his coming back. Okokugcina imfihlakalo yokubuya kwakhe. Whether you believe it or not, Ukuthi uyakholwa noma I heard ukholwa. it from the angel. Ngikuzwile mina kushiwo When he ingelosi. said, njengoba nimbone ekhuphuka Uma kanje, ethi, as you see him ascending like this, yasithi nokubuya kwakhe kuyoba his njalo. return shall be so. Ngeke kube imfihlo. It will not be hidden. The mystery of his birth. Imfihlakalo The yokufa kwakhe. mystery of his death. Imfihlakalo yokufa The kwakhe. mystery of his resurrection. Imfihlakalo yokuvuka The kwakhe. mystery of his ascension. Imfihlakalo And yokunyuka the kwakhe. mystery of his soon coming back. Nemfihlakalo yokubuya kwakhe. This okumasinya. makes Jesus to be absolutely different. Lokho kwenza ukuthi uJesu impela It hluke. makes him to be uncomparable. Kwenza ukuthi angalinganisi. Sesinesibindi Now we have the ukuthi courage ufanelwe yena yedwa. to say he alone is worthy. Sesinesibindi Now we have the say courage there's no other God like him. ukuthi akekho omunye uNkulunkulu Sesinesibindi ofana naye. sokumemezela. Now we have the courage to declare. Kuze kube kona phaka Sofela kuwe Baba. Thank you, Jesus. I'm going to pray. Sizothandaza. I'm going to pray. Ngicela ukuthandaza. I want you to reason around what the Lord is saying unto us. Ngifisa ujule ucabange kulokhu uNkosi eyisho kithi. In checking to your life, Ubheke impilo yakho. where shall you spend eternity? Uyakulichitha phi ngonaphakade lakho? I want you to reason around that. Ngiyafisa ucabange. Lo musongaga Wanele bo
This is a worthy time for you to Hallelujah. Lesi isikhathi esifanele ukuthi wena think and think again. ucabange uphinde You need ucabangisise. Jesus. Wena uyamdinga You uJesu. need Jesus. Uyamdinga uJesu. And if you say so, Uma nje usho njalo, say Mfundisi, you saying pastor, please pray with me. ngicela uthandaze nami. I've heard the gospel. Ngizwile ivangeli, Now I want to give my life to Jesus. ngifisa ukuzinikela kuJesu. I want you to just boldly come. Ngifisa nje ngesibindi uveluze nakimi. If you know that you once gave your life to Jesus, Uma uzazi ukuthi wakwanikela ukuphila kwakho kuJesu, somewhere, somehow you missed it. kodwa ndawana thile wagejana naye. Today is your day. Today usuku lwakho. Also come. Ngicela nawe uze. I'm waiting for you. Come to Jesus. Ngilinde wena woza kuJesu. I am making an appeal. Ngiyakucenga. Jesus is looking for you. uJesu ufuna wena. Hence we are here. Ngakho silapha. Do not miss this opportunity. Ngiyacela ungaphuthwa lethuba. Come to me. I'm going to pray with you. Iza la kimi ngizokuthandazela. Jesus is looking for you. uJesu ufuna wena. Jesus is calling for you. uJesu uyakubiza. Come to Jesus. Iza kuJesu. Cela ube nesibindi namhlanje. Please just have courage today. For the sake of your life Ngenxa yempilo yakho and eternity nengunaphakade and a la. new beginning Nokuqala kusha and the change of your life. nokushintsha kwempilo yakho. Please come. Ngiyacela iza. Come. Iza. Come. Iza. Hallelujah. Hallelujah. Ooh. I want you to come. Ngifisa uze. I'm waiting Thank for you you. Jesus. I'm Ngilinde waiting. wena. I'm waiting for you. Ngilinde And I'm wena. going to take my time on this one. Ngicela i-drums ingakhali. Ngizothatha nje I'm going isikhathi to take sami my kulo. time on this one. I'm going Hallelujah. to take my time. We bless you, Jesus. Woo. Hallelujah. Woo. I'm going to take Hallelujah. Woo. Hallelujah. Woo. Hallelujah. Hey. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. I'm waiting for you. Ngilinde wena. I'm waiting for you. Hallelujah. I'm waiting for you. Thank you, Jesus. I'm still waiting for somebody. Khona lo engisamlindile. Jesus is calling. uJesu uyakubiza. Please come. Please come. Ngiyacela isa. I'm very patient here. Nginesineke I la. want you to come to Jesus. Ngicela uze kuJesu. Not to my church, not to me, but to Ungeze Jesus. bandleni lami ungezi kimi kodwa iza kuJesu.
been waiting for. Iphakamisa. Please come. Jesus is looking for you. ujesu ufuna wena And today is the day. namhlanje isona No other day like this day. alukho olunye usuku olufana nalolu Sisavala amehlo ethu. Sime sonke ngezinyawo bazalwane as we